uNkulunkulu akakwenzele okuhle okufisayo, uNkulunkulu akanezele umusa kuwe. Mina ke ngupastor ngithanda le new flick. Ungenza ukubaleka nokufanele ngabe ukusubscribe nokulike le video. Kakhulu iba ilunga le channel. Siyabonga abantu abangamalunga nabantu abangasubscribe na wonke nje umuntu obukayo ivideo. uNkulunkulu uyondona nonke nibusise nonke. Inamba kimi khona, le number ngiyisebenzisa kuphela ukungifonela. Ungayisebenzisi ku WhatsApp. Kodwa futhi isenze kuphela uma ukuthi usubscribe noma uyimember yale channel. Uma ukuthi you're not a member, you're not a subscriber, ungayisebenzisi. Sibheke iphupho lika Thembizwane 4146. Ngisho le number leyo ngabe ngoba mhlawumbe bazoba khona abanye oThembizwane. So lo Thembizwane lo 4146 uzotho hayi kusisho kuyi eThembizwane 4146 uthi ke amen at pastor. Ngilibhekile leli phupho kuma previous but ke ngilitholi ngisize enceko ngicela ukubuza ngibuka ke isitimela ngigibelile. Nake singakusho isitimela inqola iyisithuthi esisetshenziswa kakhulu njengazi imoto njengamabhasi njengamabhanoyi. Siyaba uphawula ulithinta inqubekela phambili, lithinta impumelelo. Luyaba into esuke ithinta inqubekela phambili nempumelelo esigabeni sika moya sabantu abambethwe imimoya. Futhi ngaba into ethinta impilo yakho siqu noma into ethinta impilo yakho ngokukamoya. Number 1, uma uphupha isitimela sikuthatha njengophawu oluhle uma sihamba, lusho inqubekela phambili kokwenzayo. 2, uma uphupha isitimela kuwuphawu oluhle futhi empeleni olubi uma ukuthi simile, ngoba lapho kungasho nje ukuma nokubambezeleka noma ukungathuthuki ngokukamoya noma ngokwempilo. Ngenzeka njengamanje isimo sikamoya sakho asithuthuki noma ke ngokwempilo awuthuthuki. Yabona, kumele usukume ulungise ukuze isimo sakho sikamoya uma umuntu kamoya sikwazi ukuthuthuka noma ke nje impilo yakho in general ikwazi ukuthuthuka. 2, number 3, uma uphupha isitimela kuwuphawu oluhle uma usigibele, lungasho isiphiwo sikamoya nokwembathwa abantu abadala. 4, uma uphupha isitimela kuwuphawu oluhle uma usigibele, lungabe lusho nje uhambo lwempilo nolwentwaso olukulindile. 5, futhi umphupha isitimela kuwuphawu oluhle uma usigibele, lungakhomba impumelelo, inqubekela phambili nokuthuthuka nje empilweni. Noma ke lingakhomba le impumelelo noma inqubekela phambili noma ukuthuthuka empilweni yangokomoya. Uma ukuthi umuntu wembethwe imimoya kungenzeka ukukhona okwenzakalayo, uyathuthuka mhlawumbe izinto zenzayo njengamanje maybe usuqalile uhambo lakho lwentwaso, uyazibuka ukuthi ugibela isitimela shothi kukhona okwenzakalayo okuhle. Hayi maybe uzoqala amagobongo then still see yourself riding that train. That means shothi ikhona enzakala kune progress endakalako nokunene. Number 6, uma uphupha isitimela kuwuphawu uma sikushiya, lungasho ukuduba nokuflathelwa isidalo sikwembethe. Ngenzeka sesicala ukucasuka lesi sidalwa sesiyaqala siyashesha kuwe. Number 7, uma uphupha futhi isitimela kuwuphawu uma sikushiya, lungasho nje ukuthi mhlawumbe ngasuphuthelwe yithuba elingcono futhi ubambezeleke nje ngokwempilo ke. Uma ukuthi awusuye umuntu kamoya ngenzeka mhlawumbe kunethuba elizokuphuthela elihlene elingcono uzophinda ubambezeleke empilweni. Number 8, umbupho wesitimela kuwuphawu olubi futhi uma siphukile, lokho kusho uhambo lukamoya. Lusho ukuthi uhambo lukamoya noma olwempilo lukhungethwe yinkinga ezizodinga ukuthi uzilungise noma ezidinga ukulungisa ukuze uluphothule ngempumelelo lolo hambo lukamoya. Ngenzeka njengamanje kunezingqinamba obhekane nazo ezenza ukuthi ungakwazi ukuqhubeka nohambo lolu lukamoya ne-spiritual alignment noma ukulungisa lezi zinto zikamoya zakho noma lo moya kwembethe noma ke uma ukuthi awuyena umuntu wembethwe imimoya mhlawumbe nje ngokwempilo uneyinkinga ezenza ukuthi inqubela phambili ingabe khona, ungakwazi ukuthuthuka. Uyayibona kulento osuke umatasa ngayo ngokwempilo. Siyabonga ke besibheka nje udaba lwesitimela, train. Isitimela yini? I-train.
So-ke uma uphupha isitimela izovela zibe ningi izitimela. Ungaphupha isitimela samalahle, ungaphupha isitimela lesi esihamba ngogesi, ungaphupha isitimela lesi samanje lesi esigijima kakhulu, ungaphupha izitimela ezijwayelekile hamba normally, but njengoba sichazile isitimela siyavela simele isigaba sempilo nesigaba sikamoya. Yebona, be blessed.